onotshalo umuzi ngizowukhomba. Manje inkinga kumele ngisho ekhaya ukuthi ngimithisile. Yeah. Ngisho futhi umuzi ngimithisa kuona ukuthi kaba. Ake ngibingelele mbukela lapha ekhaya igama Mzothule ngokeshembe isibongo. Kumafafuke njengede ngabani isamba umgosi angalala maqedo lala bafoza nokwajisa ukhodla khodla uthi mawuvimba ngala uthukusa ungale ngumkhovu oyiphayo kumadakeni oyishasa nketsela. Ngiyabingelela mbukela lapha ekhaya sisendaweni enhleke okuyiyona indawo esithe asifike kuyona indawo yekhethelo sinethezeka TV sithi cha asisho nje ukuphatheka kwethu nokuthi sihlale kahle nangelinye ilanga futhi so lokho esiqhamuka futhi nakuyona le ndawo ila bude buduze nje neSentin Mall 5 kilometers, yes 5 kilometers mosuka lapha na eSentin Mall ila nje eSentin shuthi ke ungabafonela imininingane yabo nansi la escreenini ukhulume nabo usho ukuthi nawe uma kuya ngothi uza ngala eGoli ufuna ukubhuka ayikho kude neJohannesburg namanye amamoli ala eduze kakhulu. Kamalayo le ndawo bathi iFocus BNB ekhona eyaziwayo kakhulu nawe ke baxhume kuyona lemininingwane oyibonayo la escreenini. Njenge manje ngibhalelwe insizwa la lensizwa izosho ukuthi iqhamukapi kanjani kodwa igama ayisizokufihla mteka baba ngezathu esithile ngoba lento abayazi umndeni wakho uwona esizama ukuthi silungise lento ngawo mteka baba udaba lume kanjani. Qale ngibingelele kakhulu ababukeli ngibingelele nawe mfoka baba ngethemba phela. Yaphela mteka baba mfowethu udaba osibhalele ngalo sithe masicubungula sathi masikufonela sithi cha qhamuka waqalwa aba nenkinga kancane ekutheni ukuthi uqhamuke kodwa ugcine namhlanje uvuma ukuthi hayi akuqhamuke usithulele lona udaba lume kanjani. Mfowethu udaba engize ngalo linzima kakhulu. Ingakho nje ngicela ukuthi ningifihle negama ngoba nasekhaya la ngivela khona. Abazi ukuthi ngizothola udaba lu kanje kahle ngidinga imbono yenu nembono yababukeli. Nawo wonke umuntu ase-South Africa ubukela lolu hlelo lo ngidinga imbono yakhe. Nginenkinga la mfowethu ukusho ukuthi kunentokazi la ebengihlekisana nayo. Yeah. Noma ke ekhaya bengathanda ukuthi mina nawe sizwane. Kodwa inhliziyo izizulu sethi ayiphakelo. Yeah. Shuthi ke sasazwana le ntokazi agcina ngifihleni nasekhaya ukuthi lentombazane ngisahlekisana naye. Manje inkinga khona kokuqala lentombazane izalwe emndenini engathi noma ngabe nginja ngidla amaqanda khona. Onotshalo umuzi ngizowukhomba. Manje inkinga kumele ngisho ekhaya ukuthi ngimithisile. Yeah. Ngisho futhi umuzi ngimithisa kuona ukuthi kaba. Yeah. And ekhaya bangikhuza ngawo lo muzi lo bangikhuza ngale ntombazane le and kuba kwale ntombazane bafuna ukuzosibika isizwe ekhaya. Kuyimanje nje bangikhuluma nje ngikhethe ukukhamba ekhaya ngawohlala ebanganeni bami because ngenzela ukuthi noma ngabe bayafika bengangifici mina. Yeah. Manje angazi ukuthi ngenze njani ngizobatshela kanjani ngoba futhi uma ngisho ngizobahlekela yonke enginakho nabangenzela kona kuningi kakhulu bafu. Ake sibuye la ekhaya nikhula kanjani uhlala nobani ekhaya ngoba egcineni ifanele sazi imvelaphi nokuthi ngeke ukhethe ukuyohlala ebanganini izihlobo zikhona. Cha ekhaya somndeni nje impela osaphilela ngoba ukhona umama ukhona ubaba kanye nezingane zakithi engizalwa nazo. Siphila nje futhi asiphili kahle futhi asiphili kabi siyaphila nje uthi umuzi engathi unomthetho oqinaqine kakhulu. Yeah. Unemigomo nembandela engamele uyeqe babe kukhuze ngako futhi kumele ukhuzeke. Yeah, so umndeni nje kanjalo. Manje mawukhuluma ngomndeni lo walo wesifazane ke manje umndeni wesifazane uthi wena hayi impela ngoba makuthiwa udla amaqanda akhona uzokhomba umuzi onotshwala umuzo kanjani obani laba abanalokho ekutheni ukuthi impela bengaze bekwanzekalisa. Ukushuthi nje ngisho ukuthi insizwa zakhona noma ngeke ngisho ukuthi ezakabayi yabo Oh yeah. But nje
phela abantu impela ngathi abalungalungile ngoba impela intokazi ngitshela ukuthi impela bathe nemali abayifunayo ingaphezulu kwamandla nanenkomo abayidingayo futhi ingaphezulu kwamandla ami yeah so mangakwenze lokho futhi ngibona ukuthi ngizogaqula that's why ngivile ngabona ukuthi angivele ngihambe. Okay, ngifuna ukuthi uyicacise le eyasekhaya ibaluleke kakhulu ngoba eyasekhaya ithinta kakhulukazi ekuthenini ukuthi bona bayakhuza mabekhuza bakhuza ngaphansi kwesiphi isimo ungayithandi intombazane noma ungazwani naloyo yamuzi ngoba phela ziningi izinto insizwa ekhuzelwa zona ukuze kuthiwe insizwa ayingathandi lapha. Ngokubona kwami manje mina ngibona ngathi vele babevele befuna ukuthi baphephisa impilo yami. Njoba sengichazile ngeke nginabe kakhulu ukuthi babantu abakanjani kodwa sengiyabona manje ukuthi babevele befuna ukuthi impilo yami ihlezi ingahlali esengcupheni ingaphilisi onyamazane ngihlezi ngibaleka. So njengoba nje sengicashile nje ngibalekele ikhaya ngabalekele abazali bami ngibalekele nalabantu engibonile. Okay, ubani osebenzayo ekhaya uthi kungaphezulu kamandla ngoba lo daba ukuze kuya ngokuthi kufanele sizigcine nathi kube khona indlela esibatshela ngayo ekhaya ukuthi wena yini oyibalekele uyibona le nto ubani osebenzayo ekhaya uma befika laba abantu bawuxoxisana nobani ekhaya ngoba egcineni faya sazi ukuthi bawuxoxisana nobani kanjani wena uyasebenza yini. Cha mina angisebenzi okwamanje ngoba ngumuntu nje amatoho sawafuna kodwa ngiwatholi ngoba nomsebenzi osebenza ubaba akusiyo umsebenzi otheni ngoba unogada kusona imali etheni noma usebenza emakhishini so akusiyo imali etheni engenayo yabo so imali egagulwe labantu mangizwa ngale ntombazane engihlekisana nayo ingaphezulu kwamandla ingaphezulu kwamandla kakhulu manje ngifika nomcabango ukuthi ingane ngivele ngiyiphike manje inkinga futhi ngoba nzima kakhulu ngoba ungayiphika manje khambeni kwesikhathi makutholakala ukuthi yakho sekuzoba futhi ngaphezulu kwamandla kwalokho okuyikona ngoba nonembeza futhi uzongidla yeah lokho nje engibhekene nakho kuzo kahle mntaka baba angifuna sibuye la yazi kukhona ezinye zezinto esiye sibalule empilweni uma ukhuzwa kuyenzeka ukuthi uyakhuzwa wena uyaphokophela yena owesifazane ubumtshela yini ukuthi uyakhuzwa ngaye ekhaya noma uthula hayi cha lutho angazi ngamtshela ngoba uzobona ngathi vele kwaseqaleni bengamthandi so bengimfihlela kube ngathi mina ngiyezwa mangitshelwe ekhaya but igcineni kosuku ngingakwenzi konke lokho okusho ukuthi owesifazane bengazi cha luthakazi nje uma ngimtshela manje ukuthi bake bangitshela ngento kanje yabo so ngakwase kuba ukuxolisa kwamlo ukuthi ngexolisa ongakwazisi kuba naye bese ebone ngathi manje sekuyena umuntu orong yeah ngoba ususukileke lapha usuhlala kubangane nithaxhumana naye wesifazane niyabonana noma kwenzekalani siyaxhumana efonini naye noma yakaza afike la kimi but siyakhuluma everyday WhatsApp Facebook siyaxoxa siyakhuluma ukufika lokho angikhulumi nje yokukhumbulana hayi cha ukufika cha akangivakashela kwamanje yeah akangivakashela kwamanje. Okay, usibhalele njengamanje udaba lakho nali liseyithebeni inhlelo zakho nokuthi thina siqale inhlelo zithini ukuze ukwazi ukubuyela ekhaya ngendlela noma thina sambe ungekho ekhaya noma sambe nawe uma ningakwazi mhlambe ningahamba niye khona ekhaya mina ngingekho ya nifike nje nikhulume nabo mhlambe nabo njengabantu abadala nabo bazokwazi ukubona ukuthi yiphi indlela elungile engalungiseka ngayo yonke lento le mina ngingekho zonke impendulo mhlambe seningazama ukwehlisa nolaka lwabo konke lokho but nje ngisenkingeni kakhulu. Singakho isikhathi uphumile ekhaya njengamanje? Hayi nginenyanga nje kuphela. Inyanga. Okay, nansi ke indaba. Kule nyanga bona imiphi imizamo abake bayenza ukuthi bexhumane nawe? Bangifonela kona ukungifonela ngiqamba manga ngithi hayi ngihleli kephi ngiyozama amatoho. Kilo ngivika ngaloko ukuthi ngiyofesa
ngiyofesa yeah. Kuzwa kahle mntaka baba, ezinye zezinto eziba inkinga kakhulukazi emphakathini, yabona mbukeli, kukhona abantu abanenkinga yokuthi baze bekhethe ukuphuma ekhaya ngezathu zokuthi umuntu wakhe akathandwa la ekhaya. Uthola ukuthi nowesifazane uyaphuma eyidele kubo ezeyokipita kanti bengaqondile ukukipita, indoda bengayifuni. Mase kuba khona nowesilisa okephume ekhaya ngezathe kanje. Kodwa lena ke inkinga ngenxa ukuthi ivele kanjani, ivele ngokuthi umntwana lo usekhulelwe, abanamandla, ubaba uyisecurity, umama usemakhishini, umuzi nje okuphilekayo kuona, kodwa ungaphilwi ngenkinga. Inkinga eyenzekile ile yandaba yokuthi bamkhuza wangalalela. Ezinye zezinto ziba inkinga kanjalo empilweni, kodwa kubalekile ukuthi sibone uma sesiya kuvutha undaba nase ekupheleni kwalolu daba ukuthi logcina kanjani. Ngizobheka nje ukuthi uthe nodadewenu abakhona ekhaya, ubani umdala kubona, nabafowenu abakhona ekhaya, ubani umdala ekhaya, esingaqala sikhulume naye kuqala, noma bona kukhona yini osukwaxoxa naye ngalolu daba mase uyasho ukuthi uyahamba. Ungakhuluma nodadewethu ngoba uyena omdala, ngoba ngiyilama yena, then abafuthu ababili bangilandela ngemuva. Awushongo kudadewenu ukuthi uyahamba? Hayi lutho angishongo, ngoba yabaza abantu besifazane banjani. Uzovela hamba ukukhuluma lonke iqiniso lapho ukuthi usibeni bani uhambele into kanje akayile kofuna umsebenzi. Okay, ngizwa kahle ke. Into esoyicela ukuthi kunezathu ezithile njengamanje ngoba ubusibikele udaba ngaphambi ukuthi singene la ekutheni ukuthi silikhulume nje nababukeli belibuke. Kodwa ke into esoyenza thina sozama ukukhuluma nodadewenu. Masenze inhlelo zokuthi sikhulume naye ubuso nobuso, hayi efonini. Simbikele lonke udaba ukuze kube lula ekutheni ukuthi lifike kubazali selithambile, kodwa egcineni kunabantu abazofona kubazali abazokhuluma lo daba. Ngicabanga ukuthi lizobalula kanjalo. Ongcono sizokhuluma naye udadewenu ocingweni, sisuke naye ocingweni size sifike kubadala kunjalo kubazali, ngoba into eyinkinga ukuthi sosuke thina sibe nenkinga yokuthi sithi sizoya khona ngoba ekhaya kini kusemakhaya ngithi. Yebo kusemakhaya. Okay, kulungile mteka baba, abangani bamvumele insizwa kethi ukuthi isondele ngapha. Siyitholile ngala eJozi, kodwa egcineni indawo isemakhaya. Indaba yokuthi kukude mbukeli, kodwa kubalekile sokwazi ukuthi isondele. Mina engakusho uthando 1, 2 inhliziyo ayiphakelo, inhliziyo yomuntu idla ikuthandayo. Kodwa kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi idla ikuthandayo ukhuzwe, uthi uma ukhuzwa igcine wena usungena enkingeni. Ziningi inkinga ezingena kuzona, nawe uyakwazi lokho. Ngifuna ukuthi ukhulume nabantu kakhulukazi abasha abake bekhuzwe ngezinto. Yabona kumanje uhamba uyabhaca, kumanje unyukile usegoli, sikufica khona la uthi nawe usuhlala kubangani, kodwa okubalekile ukuthi ulikhulume lo daba, ukukhulume nakubantu abasha njengamanje ngoba besibukele emakhaya, ekutheni ukuthi kubaleke ngani ukuthi umuntu elalele uma kuya ngokuthi uyakhuzwa noma uyatshelwa. Konta ngayethu mina ngabaluleka ngokuthi yonke into esikisho umzali kuona isuke nezizathu. Ayikho into ayishoyo methi yeke usuke nezizathu sakho ukuthi akubalekile wona ukuthi uzombuza ukuthi kungani. Akubalekile ukuthi uzophenya ngale kwekhethini. But nje okumele ukwazi ukuthi mawukhuzwe ekhaya kuthiwa kuyeke ukuthi kuyeke usaeli, ungazi ungene enkingeni ezinkulu kakhulu, ngoba khona abafuthi abaningi abakhuziwe ngokuningi, abanye bagcina sebehlala emgaqweni ngenxa ukuthi bayahlula ukulalela kwasekuqaleni. Yebo, njengoba nami ngile nkinga nje ngahlula ukulalela kwasekuqaleni. So ukulalela kakhulu umzali mekukhuza kubaluleke kakhulu, kubaluleke kakhulu. Mase siya kulokhu ke ekutheni ukuthi vele masukhuziwe niyathandana, indlela yokuyivikela ibingekho yini ngaleso sikhathi ukuthi ngaphambi kokuthi kuze kufike lesigaba sokuthi uyakhulela umntwana, bengekho ukuthi nivikele? Cha buda cha bengekho ngabe ngiqamba amanga. Oh, into ebese nijwayele le ukuthi anivikele. Hayi ngabe ngiqamba amanga ngosimpela cha.
asikazi. Okay, kulungile. Vele kuyiqiniso lokho ngoba umntwana sesithi ulethwe umdala uyisibusiso futhi ekhaya. Ngenzeka ukuthi uzothi uyayivikela kanti lo mntwana uyena mhlawumbe bezokukhuphula. Ngeke sisho ukuthi zivikele ekubeni uthi wena belingekho yabona bengekho indlela yabona umntwana usekhona mase seyihlulu useyihlulu ngeke futhi sithi hayi akwenziwe enye indlela yokuthi umntwana uyayibona lonto lokho kuyisici ngesikhuluma isici kunjalo mntaka baba sibonga kakhulu ngesikhathi sakho sibonga na kuyiNethezeka TV ukuthi masithi sihlaba ikhwela njengeNethezeka wena uthi uyaqhamuka. Cha ngiyabonga kakhulu bhuti ngiyafisa futhi ukuthi lenkulumo engithule kuwe nikwazi ukungitholela indlela ukuthi ngisizakale ngikwazi ukubuyela ekhaya. Ngiyabonga kakhulu. Okubalekile futhi ukubuyela ekhaya. Kubaleke kakhulu ngoba umuntu akalutho ngale kwekhaya. Mfowethu sibonga kakhulu. Mbuke lapha ekhaya. Igama lami ngumzothule kwaKashembe Isibongo. Into emnandi kakhulu ukulensizwa isencane. Kusemakhaya kubo silifihleleke igama lamakhaya ngenxa yeinkinga ezithile inyukile yohlala kubangani. Hayi emzini wakubo kwabangani abangani bayo abanye bayatohoza atifunda nabo abanye sebeqalile la eGoli kodwa okubalekile isekuthenini ukuthi lensizwa ikwazile ukuphumela obala ngodaba layo nawe ungasibhalela ngene lapha ku Facebook inbox ungangena kuona uma ungekho ukamkam lapha kakhulukazi lapha kuma email yethu kodwa ithi kwahlalinethezeka@gmail.com khona YouTube uyasithola YouTube channel uthi Nethezeka TV TikTok isatholakala nakanjani kumnandi ke makunjalo ungakhohlwa mbukeli sila eFogap iFogap ilapha nabude buduze neSentin Mall iSentin Mall ku 5 kilometers ukusuka khona uzela indawo enhle le okuyindawo ozo accommodatethwa ngendlela noma ngokwezinga eliphezulu ngenxa yokuthi uyawabona nawe amaroom akhona uyabona ukuthi indawo eshaya umoya uyakwazi ukuyihlalela nikhuzele uma nifikile mhlawumbe nigenge nizohlala leso sikhashana ningosa ngisho inyama nihlalele nje nijabule kube mnandi kube njiya ngoba uyibona le ndawo inhle kanje iBNB ekhona la bude buduze neSentin Mall kumnandi kama kunjalo ayiphindi ibonani nangesikhathi ezayo ngumfuka Hliziyo emashumshumu umfuka Skopdi lakhe lamasoka Ntombi bayidonsa bayidonsela empahlweni umphedlemane umama omkhulu kwisigaqqa sibhodonga ngaphansi ngaphezulu thena gorikana ngoba sonke into bezikundile hande manje acije imapho acije umsholo Ntombi zimbile engingekaqathi nyaseklemoto nabone namajuma amabili eshengo maphatho tabezulu kunoma kofu umkhonto odukwe nayibindi ngithumile lapho wafa mina yeba